Baba wami ongizalayo. Okay. Ngayitshela mhlambe wayedlala noma waphazama eqaleni. Njengamanje usephindile futhi uthi awenziwe ngisho iDNA. Uthe kabani ngani? Uthi unobufakazi, akasho ukuthi kabani, uthi unobufakazi ayenziwe ingane. Uyalwa nabantu. Manje ke sekufike la isikhathi nami sokhona sokuthi okay ngoba lento le ngiyabona ukuthi iyaqhubeka ayimile ngcono decide ukuthi senze ama DNA. Uma ke siphumela iDNA ukuthi ingane yasecela uzobeke seyahlawula. Eqaleni kwakuthiwa kahlawulwa ngahlawula. Manje into engifunela ukuthi basenze ama DNA mayiphuma ingane ithi yasecela ahlawule ngoba uma ngenayo into mhlawumbe ezombopha noma ezomenza ukuthi ahlawule angeke aze ayikhiphe uzobaleka angeke aze ayikhiphe inhlawulo. Because yonke indawo ukhuluma ngalokho ukuthi ingane akusiyona yasecela angiwenza ama DNA. Ngenzela igama lami. Angathi ngoba nakho nginenkinga abantu bese bethola imbobo yokuthi kufuneke ngidelele ngaleyo ndlela leyo. Akaze ngijole namuntu kube khona ngijola nabo sevelile. Angikwazi futhi ukubhanqa abantu. Izokhokhelwa ubani DNA? Izokhokhelwa yimi. Uwe. Kanti wena noyifunayo ngoba ungawena. Cha, izokhokhelwa yimi khona bazongisiza ukuthi sikhokhele. Uzovuma. Ebengafuni neqaleni ngoba ethi ngiyakuthemba. Ngoba kwakumele ngabe yenziwe eqaleni ebengafuni. Njengamanje leli gama lengisazoqa phansi ngithuke kaningi namanje futhi sengizothuka futhi. Ayazi ke leyo Thando uma ufuna ukuthi uma ukhuluma ngaleyo kuhlawula uma ufuna ukuthi wena makahamba ama results ephumethe na negative. Umethi positive kodwa mangabe kuukuthi yena positive uzokuhlawula. Kufanele uyengobuzana. Uye enkosini ukufika ukuthi ngisalethe udaba kanje. Amaphoyisa asikhulumile nawo angitshela ukuthi ke akho cala elingavulwa kodwa into emeli yenzeke kumele ukuthi ngihambe ngiwenza ama DNA. Uma sengiwenzile sephumile ubufakazi oba njengamanje ayikho into abazoyikhuluma ubufakazi bungekho. Angcono ukuthi ngifika nento eshoyo ukuthi okay na ingane yasiyacela ke ubaba sengahlawula ngoba manje bungekho ubufakazi ayikho into abangayenza.